Sanibonani ku-TikTok. Nayi inkinga engihlangabezana nayo. Umntanami ngangimthwasisa wahanjelwa umyeni wakhe. Ikhona imali ekudingele ukuthi akayithole ukukhavara. Discovery. Manje uDiscovery akakhiphi. Kumanje labantwana bela funa ngicaphuna ukudla nginike ukuthi abalale bedlile njengoba ezela kumina nje ingane solokuthile ayidlile. UDiscovery lo ingempela lesono esingaka asenzayo ngoba kungani. Leyo nto bakithi ngicela bakhulule imali le kwakukuhle beyithatha. Manje sekubuhlungu ukuthi bakhululele uma wengane. Naba-ke abantwana kamufi. Abamufi kuzokhala kumina balambile njengoba ngizocaphuna mina nginayo imali mina ngihola impesheni. Njengoba ngizocaphuna lokudla angizazi ngizosala nani. Anike ningibonise-ke abantu bakwa-TikTok uDiscovery ukuthi uhamba kanjani nonke nibe nemimono. Naye uDiscovery angibone ukuthi nangu ugogo uyalibona ikhanda lami limhlophe. Ngihola impesheni. Nazi-ke iy'ngane zifika manje zithi zizolala zingadlile. Kumnandi nezaba iy'ngane bangathanda lolu sizo abalenzayo njengoba ngiphethe lezi y'ngane. Hhayi bo, ngicela bacabange ngempela. Wonke umhlaba ngicela ubone inkinga eyenziwa uDiscovery. Kubuhlungu kumina ngoba ngihola impesheni. Manje njengoba bela ngiboleke umashonisa wokuthi bathole ukuthi beze la kumina ngoba kuthiwa iy'ngane ziyakhala endlini zilambile. Kumanje bazophinda ngale mali kamashonisa bephinde ekhaya. Le mali izalela bani? Ngihola impesheni mina. Ekubeni uyise wazo ebesikhonzile kodwa ubunzima esekubuthole kubuhlungu manje kumina. La bantwana ngaba badla amandla akaDiscovery kayise wabo. Kodwa manje sekuyimina engithwele kanzima. Hhayi Nkosi yami ngicela uDiscovery acabange okunye ukuthi akathanda yini lezi y'ngane zingaka. Njengoba nginje ngibuhlungu ngempela. Nonina wazo uvele awe lapha endlini athi uphelelwa amandla. Mangithi ngiyombheka ngifike usethula athi uyagula. Mangithi uguliswa yini na? Athi nazi iy'ngane ziyakhala nje y'lambile ngizoyinikana. Ngiphinde mina ngize la ekhaya ngizothatha ukudla ukuthi anginike iy'ngane ngoba nonina akazi uzoyinikani. Hhayi Discovery yenza iqiniso njengoba ubathatha wakhuluma kahle namanje akube kuhle. Ngiyacela Nkosi yami. Bancane la bantwana noma nginawo amandla ngihola impesheni. Nkosi yami noma kunzima kunjani kunina uma senizodedela imali idedele. Ningabenzi ubugebengu ngoba kwathina siyathanda ukuza kunina. Wasitshela ubaba lezi ngane wathi kuhle lapho akhona. Manje soba sangena kanjani manenza kanje ngoba lento sithola ukuthi ihamba nomunye umqondo. Heyi nikela iy'ngane nazi y'lambile mina nginayo mina imali. Njengoba ngicaphuna ukudla kwami thola ngaqala le mali nithi kusonto elizayo iyangena ingangeni. Nithi kuleli sonto iyangena kumanje nje besiyilinde kusonto eliphelile ukuthi hawu Nkosi yami naba bekhuluma kahle sekuzolunga. Kanti namanje sekuqalwe leli sonto liphelile leli sonto belinishilo. Manje kunzima. Bukani-ke nazi-ke iy'ngane zizofuna ukudla kumina ekubeni akhona amandla kayize. Ngicela niwakhulule. Kunzima kunjani noma nibonani kodwa khululani ngoba noyise wayenza okuhle kunina. Ngiyanicela bakithi ezeni iy'ngane njengoba ngiyigone nginje ngiyisalukazi. Bekuyoba mnandi nina manibona iy'ngane zenu zigonwe kanje zibukwe izwe lonke ngesimanga sento yenu. Hhayi ngiyacela-ke bakwethu asixabani asinjani. Ngicela nikwenze ukulungiswa nibanike. Anginawo amandla. Kumanje ngizocaphuna amazamba nami ngicaphuna impuphu yami ngicaphuna irasi yami. Kubuhlungu lento eniyenzayo. Ibuhlungu ngoba uba yinina
ngaba niyakhala makunje ngiyacela kasixabene ngicela kusukela namhlanje nilenze iqiniso niyikhiphe sobonga kusekhona abantwana abethu nabazukulu bethu sesitshelwe uyeni babo ingane sithi songena kunina songena kanjani manenza kanje kodwa sizani le miphefumulo emincane ekhala ijikeleza izindlu ilambile hayi ngiyanicela anike ningikhombiseke manje ubuntu benu kusukela namhlanje ngizolala ngizokuthola ikhalile ucingo senikhiphile imali ey'ngane zikwazi ukudla ngoba nezenu ziyadla msana ulambisa iy'ngane zomufi ninesono nje niyabona hayi ninesono ibani neqiniso ey'ntweni zenu enizenzayo hhayi le nto eniyenzayo ilongo ngingabonga ngithi ngilala ngizokusasa ingane nami ngizocaphuna anginawo amandla kusasa uphinde kini kudla ngiyabonga labantu abazobona le video ngiyabingelela kubona bonke abantu abazokwazi ukuthi bayibone le video ifinyelele kubona ngizoqala kanje ngiyafisa kube umuntu nje owaziyo noma ongaphakathi mhlawumbe ophezulu noma into kule nkampani yakwa-Discovery hayi nginenkinga kakhulu because manje akuve kubuhlungu uthi umfelokazi umncane bese athi umyeni wakhe asebenza wabekela umndeni wakhe ukuthi ungasakarishi then manje iy'ngane zami ziney'ngane zincane kakhulu lezi y'ngane ngoba zincane nje lezi ngane ziyancela zifaka amanapukeni zombili and bancane bawu-4 and abanye omunye vele ulako 10 years uyafunda then omunye ulako 4 bese kuba khona ona-1 nona-2 ibuhlungu impilo yami because manje seloku ngazama ngithi ngifake i-claim no-advisor wami wayiphusha into but kuyamangaza konke because i-outcome yakhona ikhomba ukuthi i-procedure iyazi ukuthi ithatha isikhathi esingakanani manje uma ngabe kunje ngiyabuza ukuthi phela ngenze njani because uma ngibuza ukuthi ithini i-feedback i-service angiyitholi i-service e-right kubuhlungu mina kubuhlungu because mina ngilahlekelwe umuntu okuyena obesisapota enza yonke into because le mali angiyiboleki ngifuna back imali omyeni wami ayisebenza ngiyayidinga because nazi iy'ngane mekuphela inyanga lezi iy'ngane izidlani incelani ngenze njani mina ngampela the time mina ngiloke bayathembisa bathi next week this week mina ngenza njani bazoyikhava zonke le nkinga engibhekene nazo ezami ingane ezokudloba because kumanje ngisizwa nanokuthi namanje ngoba umphathi wami wasedluzini naye uyayishaya yathi ayingeke ngeke iy'ngane zizilale engadlile ngikhona manje naye phela kuyasinda kuyena ngoba naye kohola impesheni mina ngenze njani kanti bangicabangelani ngempela ngoba phela kubuhlungu ngempela because kume yonke into lamabhizi akhokha ubani iy'ngane lezi ukudla zidlani lezi y'ngane because uma ngabe kume kwayiyona leyo kwakho lutho nje ayikho into engenayo mina ngenze njani ngempela because manje ngilindile uma ngilindile ngilo ngithola ukuthi uma ngibuza naka-advice ukuthi no i-feedback ithi hhayi sisathumelele ithi hhayi uzokhokhelwa this week the next week kwenzeka njani ngempela-ke ngiyabuza phela ngoba manje mina ngiyiboleki le mali ngiyayifunda if ever inkinga engaphathi kubambeni ngoba ngishadile ngonkosikazi nginey'ngane nazi and yonke into isubmithiwe yonke into legit yini because if kukhona abafuna baze bafona beverifya then isaconfirma if ever befuna ngifike personal then kwakumele bathe bathi-ke ngiyacela ukuthi ngizonazisa ukuthi ngihambe kanjani kusasa ngiyakubona ningibonise nani because kusasa I'm going to their offices because ngiyadinga ukuthi lento ngihlale nento engiyazi ukuthi ngilinde yini lento engilindile yakini because i-outcome yokugcina-ke manje i-outcome yokugcina manje yangibangaza meyithi internal verification balinde lokho mina ngihlanganaphi ne-internal verification because kupheleleki lokhu ukuthi siyakhokha this week siyakhokha ngalela sonto ngiyenze njani ngempela mina ngathi kwenziwa kanjani bekunje cala ningibonise nani-ke South Africa yonke ninenaziyo uma sekunje ngoba phela ezami ingane ayidlile kumanje-ke inyanga yaphela bonke abantu bathi mina ngenze njani mekuthiwa internal verification mina ngihleli nje ngilindile into engazi noma ngiphetheni ukuthi mhlakabani ngilindeni ngempela ngiyacela ukuthi ngihambe nje nolawule umuntu onolwazi ukuthi ningibonise kunzima ngifuna ukudlala ngani kubuhlungu if usibona isikhala sokungabi ngifuna nje ukudlala ngani kubuhlungu ngiyacela ke lento because kusasa-ke
sizohamba naye uma ngiyakhona cause ngiyafuna ukuthi ke ngizitholele lokho sengicelile nogogo ukuthi angiphelezele lo ngisizayo ukuthi sihambe ke nalezi ingane mhlawumbe bafuna ukuze baze babone umfelokazi ubuso bakho uqubu lakhe kayifikene anganoma kumnandi ukuthi bezobona umfelokazi ekhala phambi kwabo ngoba phela ngiyahlanya manje ngiyayifuna imali yomyeni wami angifuni ukudlala ngani ngeke ngizame ilambe mina asebenza kanti ngempela kanti yini if ever sithatha amakhava sithi siya invest noma senzani nani kanti suke ukuthi manje siyayibophezela ukuthi sifake ebugqileni hayi akukho right ngicelela nabanye abantu because manje ngiphakamela nabanye mhlawumbe abangaphansi kwalento abangakayiboni if ever sesiclaim kanti waye kumele kuvimbeni ngoba ngikhuluma ngemali ekhona phela iyafunakala le mali angiyiboleki ngiyayifuna abheke ezami ingane ngeyihlupheke mina imali ubakwazi asebenza ikhona ngeke phela discovery akukho right service yenu everything ngiyahluleka cause even now angisafune lutho engihlanganisa nani khokhani imali yomyeni wami back then ngiphume nje nina total maningi amanye ama-investments akhona cause ukuthembeka ayakukho angikwazi ukuthi ngingathembisa umuntu esenkingeni nithi mina this week next week at the same time i-feedback yokugcina izongitshela ukuthi internal verification angazi ngempela cause lento ngiyayibona ayilungile ayikho right ngoba endaweni ethi kade discovery nje cause vele la kulabantu ababefikile vele kwayilapho noma mhlawumbe hazothi ngifuna ukulikhipha out lelo gama kodwa nje ngizokhuluma le ngabana discovery le ethi abantu aba-invest bethathe iy'mali zabo ukuthi kade ngempela isuke izosigebenga noma isuke izohlukumeza noma izohlikihla emanqebeni esinawo hayi ngihlukumezile mina kubuhlungu engikufunayo ke manje ngifuna i-justice phela mina manje ekuthenini ke if ever angikuthola ukuphatheka ukuthi imali engazami iphuma nini then phela ke noma ngabe kuthiwa ubani lo khona noma umuntu othi yena angayingena le ndaba mhlawumbe kule case yami angimele kulento noma ummeli othintekayo oyizwayo lento ukuthi ile case imi kanjani because nginako konke ubufakazi ukuthi ngaqala nini ngenzani lento nazi iy'ngane zikhona njengoba nibona nje nango mncane nango omunye mncane nango omunye futhi naye omunye-ke angekho la eduzane lo ofundayo uthi ukuthi ko-11 years but bonke bancane labantu bebediphendele nobaba wabo so manje kubuhlungu angifuni ukudlala ngane ngiyabonga kodwa ngiyacela ukuthi onombono lana nama-advice ngiyacela ukuthi ningazisi ngiyabonga usho ukuthi nawe ugogo ozokhuluma nani nangu naye ugogo naye uzokhuluma naye ngicela ukuthi angiphelise kunina uzobe sengichazele naye udaba ngoba uyena umphathi wami umbalona ohlala lapha mapha ahlale lapha hlala la wena makhosi la ngosusuka lapha hlala la Amen. Yeyi yabuhlungu into zonke inkinga emhlabeni ziyenzeka. Ibuhlungu indaba lo mntwana ngangumphathi wakhe ehluzini. Kodwa manje mayisethele lo bunzima yimi esengithwele amandla ngicaphuna ozimpuphu ngimnike. Nasi ingane njengoba zincane ngiyathemba ukuthi niyibonile. Nkosi yami kanti le ndawo enemali yakhe yini le ekhile ukuthi akanikwe ondla iy'ngane zakhe. Bakwethu sithandaniseni abamnike imali yakhe ondla iy'ngane zakhe lapha ekhaya njobe la nje bengizocaphuna ukuthi phela kadle ziyakhala iy'ngane ey'ncane naloyo nkampani ephethe ngaleyo ndlela yalento eyayibekade beyenza benomyeni wakhe cha nkosi yami abambusa uba namaqhinga awaphele lezi y'ngane ey'ncane azizubulawa indlala uyise wakhona into wayenza zijike manje zingayitholi imali kayise phansi ngamaqhinga bantu abasiphethe umshwalense yini akusezwakali kahle lento mina sengiyibona ukuthi khona uBridan Book abayenzayo mkhululeleni umfelokazi imali yakhe ondla iy'ngane zomufi ningawenza amaqhinga abantu abankulunkulu ngoba ngakusasa ayondida la maqhinga eninawo
ngoba sonke siyaya lapha khona ubaba walezi ingane akekho ongayokuba masithi sifika kusasa bamchazela ukuthi akenze njani mayifikile lo mntwana uze kufone mina ingane zinjani hayi bawoza ney'ngane ngikhiphe iy'ngane zimkhalele endlini yona lapho khona imali kayise umntwana kade elindile bamtshela ukuthi le mali ngabe iphuma esonto eliphelile hayi dololo uthi gogo naye ayifika yini lento nangaphakathi la kusetshenzwa khona imali hayi wobugebengu bakithi nikane abafelokazi imali zamadoda abo ubucili bangungabikho ngiyakwenza ngibheke kahle mina ngoba yonke into sengiyayazi manje la emhlabeni nikananga umuntu nami ngihola ipetsheni mina nginamalini ayikho ngihola isenti nami leli manje sengicaphunela nina imali yendoda yakhe ikhona nami ngisebunzimeni ngempilo yami ngendlela zami kodwa ngangiyeka iy'ngane. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangu ugogo namake they are exposing i-Discovery ngemva kokuthi kushone myeni wasisi la simbona kaqoka inzilo and i-Discovery ayifuni kubhadala imali ye-insurance le babe bekabhadala yona, so uyasho gogo ukuthi bayahlupheka baze abanako ngisho nokudla kokudla uhlezi athi okhala kuye lo sisa athi abanakudla ushaya siyeti bantwana bayakhala abalambile uthi ucela ukuthi abantu bamside kokuthi kumele ende njani because i-Discovery bebayibhadala kahle manje ayifuni ukubhadala imali ye-insurance and bayafa indlala njengoba sibabona. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.